Nina bendlula methedla kwezindi ihlahla nazo indaba ze1KZNTV ufundele uphilano kaCebekhulu kamzimba umntwana uyakhuleka sanibonani. Nazo indaba kwezona ehamba phambili namuhla. Undunankulu Ugxeka Abayekelela Umhlaba, Action SA igadla ngomncwango kwesobundunankulu, kanti isililo kudilizwa Imijondolo eMgungundlovu. Sanemukelane nebendlovu enamandla kwindaba zethu ze1KZNTV. Undunankulu esifundazwe KwaZulu-Natal uNomusa Dubencuba usegxeka abanikazi bemhlaba abazimele ngokwehluleka kwabo kuyiqapha nokuholela ekutheni kube nabantu abakha kuyona ngokungekho emthethweni. uDubencuba usho kanjena ngesikhathi behlola umonakalo odalwe umlilo ongqongqisa Imijondolo engaphezulu kwama200 eClearwood eThekwini KwaZulu-Natal nokuze kube yimanje kayikaziwa imbangela yawo. Udaba longagadwa ngendlela kwemhlaba engekho ngaphansi kukahulumeni isihlonjwe njengesona sizathu esandisa izindawo ezinemijondolo. Lokhu kudalulwe Undunankulu KwaZulu-Natal ngesikhathi ehlola umonakalo odalwe umlilo oshise Imijondolo yaseClearwood eThekwini ngasekupheleni kweledlule. uDubencuba ekhuluma nabezindaba uthi-ke ukuyekelela kwalemhlaba kuheha abathize baze bagxumeke Imijondolo nokholela ezigamekweni ezifuze lezi. Abanikazi bomhlaba sithi kubona kufanele bawuvikele umhlaba wabo ukuthi abantu bangahlali nje noma kanjani kulo mhlaba ngoba abantu mangabe sebehleli emhlabeni ongasiwona wabo futhi umhlaba ongalindele ukuthi ngabe wenza kuona noma ufaka amanzi noma ufaka ama-toilet kuba inkinga ngoba kuba ingozi njengale esibonakala yenzeka ngoba bekungahlelwanga ukuthi kufanele ngabe khona abantu abahleli lapho. Sishayeke ikhwelo ukuthi siyafisa ukuthi sisebenzisane nemphakathi kwenzela ukuthi labo ke abathintekile kube yibona futhi abazothola usizo kungagcini sesibona sekungenelela abanye abantu ebebengekho ngisho lapha kule Mjondolo ebebengekho ngisho kulezakhiwo noma ebebengekho ohlwini labantu abahlala lapho sekuyibona sebengaphambili sekufanele bathole izindlu. Enye inkinga isibonile lapha ilaba abarentisa imkhukhu ukuthi kuyinkinga kakhulu esibhekana nayo ukuthi kukhona abantu bafike bakhelwe izindlu kwezinye indawo basuke kuleyo ndawo bakhelwa kuzona izindlu bakhumkhukhu bawurentise baqhubeke baye kwenye indawo nakwenye indawo bafike benze kanjalo. Ingakho kwesinye isikhathi uthola ukuthi siyalwisana nezinhlangano ezinye ezipromoter indaba yokwakhiwa kwemijondolo ngoba leyo nto ichaza ukuthi kofanele ukuthi uhlale njalo unezimemba ngoba phela kufanele kube nemijondolo ukuze ube nezimemba. Ibalelwa ngaphezulu kwama200 imijondolo eshe yangqonqa ngesikhathi kuqubuka lo mlilo ongakaqinisekiswa imbangela yawo kepha kusolwa ugesi. Omunye wabahlala lapha utshela iziko lezindaba ukuthi ke njalo ngemumva konyaka le ndawo ihlaselwa umlilo. Njengamanje iningi labantu kalisele nalutho. Imbangela yomlilo akekho umuntu oyaziyo ngoba owaziyo ngeke ezevuma ukuthi iphutha yelami njengoba sekunje. Kodwa nje sashelwa sonke akukho ngisho yabo nje mina ngangisemsebenzeni even izinto engaphuma nazo izinto engama-uniform engangiwagqokile ngemsebenzini ngomunye nje wabo ongenalutho. Kwekunyaka mekuphela unyaka olandelayo azi ukuthi uyashelwa ihlezi isha le Mjondolo kodwa hayi kulokho hayi kuqopheka umlando ayikaze yenzeka lento le. Abantu ingane zishelwa ama-uniform ama-ID yonke into ongasuyicabanga. So nje kunzima abaningi abantu babasemsebenzini abanye noma babekhona bahluleka ukukhipha izinto zabo ngendlela umlilo ekuthiwa wawuyindlela oyiyona sisi. Ngajabula kakhulu mengathiwa njengoba kuthiwa siyamuva la ngoba even inhlalo yala le ndawo akusiyona indawo engathiwa kuhlala abantu ayikho nje right. Lokho ngeke sesikufihle ngoba even nama-toilet akhona afile njengoba ubona ama-public toilet baze basinikeza wona ngoba ama-toilet bayahluleka ukuwalungisa. So njengoba behluleka ukuwalungisa baze bafaka lawa inhlalo nje yala ayikho. Njengoba kuyisikhathi sesivivinyo zokuphela konyaka iziko lezindaba lihabule ukuthi ke ngenhlanhla kabekho abafundi bakamatikuletsheni lapha laba kulindeleke ukuba basuswe khona lapha bayobekwa endaweni engadalulwanga ukuvikela ukuphazamiseka kwezinhlelo kanti okwakha kwabo khona kuzoqashwa ngelokhozi ukuqinisekisa ukuthi ke bakha ngendlela ezovumelana nemithetho ebekiwe ukuqinisekisa ke ukuthi kabacineni kakhulu nokuyinkinga ebhekene cishe nazo zonke indawo ezinemijondolo. Kuhlala kwabantu kanje kufanele ngabe eThekwini kunama bylaws ashoyo ukuthi awukwazi ukuhlala endaweni enje
inkinga ekhona yilabasebenzi abaqashiwe abangawa enforce ama-bylaws. Labasebenzi laba abangazomisela ukwenza umsebenzi abawuholelwayo ikona kufanele ukuthi kubhekwane nabo ukuze singabi necrisis engaka. Kazikho izigameko zabadlule emhlabeni ezibikiwe ngalomlilo. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uNtombi khona Mvubu eThekwini. Lo phakanyiselo soMndunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal we-Action SA uzwakele Mncwango uthi inkohlakalo ngezinye zezinto abazolwisana nayo mangabe benikezwe ithuba lokuphatha lesifundazwe. Umpangazithi usholo ugadeke kunesithangamsabo ezindaba seqembu eThekwini njengoba kubuholo bakazona kwabaleli iqembu le-Action SA uyibona kobenze lesisimemezelo. Ngaphambi kokuthi umengameli waleli qembu amemezele igama laMncwango uqala waveza ukuthi muhle kakhulu umsebenzi owenziwa uMncwango kulesi sifundazwe kanjalo nakumkhandlu waseThekwini njengoba athi efika wakwazi ukulwela indaba yokuvuza kwedamkoko emabhishi kanjalo nasemgwaqeni. The whole issue of the sewer in our beaches last year and even right now. The question of the summer issue where almost over 28 million of public monies nearly disappeared. This fellow South African actually stopped that. So fellow South Africans and members of the media, gives me a great pleasure to immensely announce Mr. Abayekelela as Action SA Premier candidate to shake up the province of KwaZulu-Natal. Ongosihlalo kazwelonke kuleli qembu uthi uzona zonke izifundazwe bazofolosa ngabaholi abanamava futhi bazokhulisa amavoti njengoba kubhekwa okhethweni ngonyaka ozayo. And it has voiced the importance of having strong premier candidates. We know that our system may be a party system on the ballot paper, but that ultimately South Africans understand how important strong political leadership is, and that we need strong leaders who we put forward to the electorate long in advance of an election so that they can run a campaign and you can get to see whether this is the kind of leader that can turn a province around. And from our perspective, the choice that we have made, we believe, most fundamentally creates a compelling case for how KZN can be fixed and we can begin the work of fixing this province that is so desperately in need of service delivery. Umncwango ekhuluma nabezindaba uthi ezemfundo yizona ezibaseqhulwini uma abantu bebanika amandla ngonyaka ozayo wabesephinde vese ukuthi bazimisela ukusebenzisana namanye amaqembu ngaphandle kwe-ANC. Ukuthi siyakholwa ukuthi abantu bokufika abangenazo imvume abangavunyelwa ukusebenza emalokishini. Yikho sithi kumele kube khona inhlaka ezokwazi ukuvimba ehlanganisa Home Affairs, Border Management, amaphoyisa nomasipala ezokwazi ukuqinisekisa ukuthi abantu abangeni nje isinome kanjani ezweni lethu. Nanokuthi imiphakathi yethu ayithola amanzi nogesi ngoba siyazi KwaZulu-Natal sinenkinga kule amanzi nogesi. Nanokuthi esikushoyo ukuthi simile asishintshe futhi ukuthi simisele ukusebenzana namaqembu ezepolitiki ngoba siyaqonda ukuthi maningi amathubuza kuhulumeni nobanjiswana, kodwa asifuni ukuthi sihlonize ukuthi ngesisebenze nokhongolose. Ngamanye amazwi angiyiboni inhlala phansi nokhongolose xoxa ukubambisana ngoba ngiyakholwa ukuthi sokudleke seyigebengu ayikwazi ukushintsha futhi. Kudebo Sibisi wesindaba ze1KZNTV ku channel 261 ngiseThekwini. Bakhale zimathonza abahlali basemijondolo kwajika Joe eMgungundlovu maphadne lokaMthaniya kulandela ukuqala kohlelo lokubhidlizwa kwemizi yabo. Labo basho kanjena ngemuva kokuthi umasipala uMsunduzi uye wathatha isinqumo sokubhidliza lemijondolo. Imeya kulomasipala uMzimkhulu uThebolo uthi bafuna ukuqeda lemkhukhu ngokuthi bafake izakhamizi zakwajika Joe endlini zikahulumeni lezi ezakhiwe eduzane kwakhona. Abahlali bona bathi iningi ke liseleke dengwane alazi lizoshona phi njengoba ke lingenazo izindlu. Abahlali basemijondolo kwajika Joe enzansi nedolobha eMgungundlovu bathi babone ngemkhukhu yabo yezindlu isidilizwa bengaziswanga bona. Mina ngitshele sengitshelwa yingane ukuthi namba befika amamasipala bezosibhalisa besikhipha ngumnomzane umuzi bengangitshelile. Yonke impahla yami ebalekile yasala ngemuva. Ngathatha othayela kuphela. Thina sazange ukuthi nekuyadilizwa asibizwanga senzanga lutho ngabona nje sekuthiwa nasi sigugula indlu yomyeni wami. Kwakukhona impahla phakathi khona nombhede.
nothayela nje besekhona ngoba sasingazeli lutho. Ngiyafuna umuzi wami ukuthi bawakhe ngoba asiki isidingo sokuthi ngadilisa umuzi wami akhulumanga nawo. Abantu balana umphakathi esinawo babuka ngokuthi kusho ukuthi umasipala njengoba ethi ulwa nalabo abaqashisayo okusho ukuthi umasipala unomono ukuthi ubona abantu balabo eqashisa beziphilisa ngale mali ngoba abantu abaningi bala abasebenzi baphila ngayo le mali yokuqashisa hayi ngoba bethanda ukuthi beqashisile kodwa ngesimo sokuthi le mali yakwazi ukuthi isize kufundiseni abantwana ekuthengeni ukudla ekwenzeni zonke izidingo. Imeya yomasipala umsunduzi umzimkhulu Thebola uthi uhlelo oludala lolu akulona uhlelo olusha lolu siqale kudala 1997-98 sibe ne-engagement somkhandlu kwakuse-TLC ngaleso sikhathi nabantu bakwaJikajo okwaze kwazala le ndawo esekuthiwa kuse-France manje okwinhloso enkulu yakhona noma uphase 1 wase-France kwakukususa abantu bakaJikajo bahambe beyotholelwa indawo ezingcono. uThebola uthi inkinga ababhekene nayo izakhamizi ezinemkhukhu yokuqashisa kwaJikajo. Asimkhipha umuntu singenayo iplan ukuthi somusa kuphi kodwa kuyiqiniso ngesinye isikhathi mawenza umthetho uwenzela ukusiza nokuvikela abantu sometimes uyabavikela even against their will ngoba phela kukhona abantu abangahambisani noshintsho. Kodwa inkinga enkulu esibhekene nayo kwaJikajo ama-landlords labantu abaqashise ngemkhukhu. Now lapha emafletini ku-cheap abantu bakwaJikajo bakhokho 500-600 rand to 1,000 rand ngomjondolo ngomkhukhu entshontshwa kuwona ugesi ongena amanzi ongena sanitation okusho ukuthi endaweni eyi-risk ngendlela eyisimanga. uThebola uthi sebekwaze ukufaka abahlali bakwaJikajo ezindlini zahulumeni kangangoba sezigcwele njengamanje. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube kusemgungundlovu. Amaphoyisa KwaZulu-Natal athi ngokuthi abasolwa ngokubulala abantu abahlala endaweni yase-Uganda eMlazi eThekwini izolo kwekusihlwa egamekweni kezintathu ezahlukene. Ukhulumela amaphoyisa kulesifundazwe Robert Nechunda uthi banxusa noma ubani ongaba nolwazi ngalabasolwa ukuba baxhumane namaphoyisa njengoba kukholakala ukuthi lokhu kungasiza kulwisana nokubulawa kwabantu osekuyinsakavukela kuhle komchilo wesidwaba eThekwini. Amaphoyisa esifundazweni KwaZulu-Natal asenxuse umphakathi ukuba walekelele ukuthungatha abasolwa bangaziwa kulandela ke isigameko sokudutshulwa kwabantu abahlanu ezigamekweni ezahlukene ezintathu elokishini Umlazi eThekwini. Okhulumela amaphoyisa esifundazweni uyachaza. Multiple gunshot wounds, 2 women and 1 man. Looks like they were meant to lie face down and shot on their heads. And on the third house, a man was shot multiple times but survived and was rushed to hospital. We urge the public to inform us of any possible conflict that could link or that could lead to shootings like these ones, because we don't want to see people dying. Our city is to preserve life, maintain law and order and stability in our communities. Njengoba ke ubona mbukelesi kwenye izindlu khona ke elokishini Umlazi lapho ke kwenzeke khona esinye sezigameko sokudutshulwa kwabantu abathathu. Sinaye ke umalume wayo ke intombazane etheke yadutshulwa ke noma yaba esinye seyisulu ezidutshuliwe kwesinye ke sezigameko. Mhlawumbe baba sicela usibeke isithombeni ukuthi ngokuzwa kwenu yini eyenzekile kwenzakaleni lana. Ngane into engayichaza njengamanje ifishane ngifonela ebusuku ngitshela ngondodakazi kamfowethu ukuthi usedotshuliwe uselimele nokuthi emakwenzeka ngoba bese kusebusuku kakhulu ngesikhathi engifonelwe ngaso ngangakwazi ukuphuthuma ngaleso sikhathi njengoba ngeze ngathola isikhathi sokuthi ngifike ekseni. Uma ngifika ke ekseni ngifike ngathola ukuthi kungena abantu babalalisa phansi ngezisu babadubula kodwa before babadubule kube khona owesithathu obefika njengomuntu obezothenga nje bakuyi-tech shop la ekhaya wafika wathi sathenga basebembamba umgodola ngaphakathi bamlalisa phansi basike bashaya bobathathu. Sethuke kakhulu ngane yami ingangoba ukube bekhona indlela mhlambe uhulumeni abengasiza ngayo bengasiza mhlambe ngama-mobile police mhlambe police station ukuze sibe nako ukuphepha kancane
ngalondlela mhlawumbe uhulumeni bengasiza ngoba kumanje imizimba yagebha sazi ukuthi kuzokwenzakala ngizolandela abantu. Ngesikhathi iziko lendaba lisekuyo le ndawo litholaneke nomunye ongathandanga ukudalulwa ochaza kabanzi ke ngesimo ababhekene naso kule ndawo. Mhlawumbe buti sicela usibeke esithombeni njengalokho bukade kusho. Ya sisilana sike sazama ukuhlanganisa lokho kuthiwa kuvikela umphakathi. Sagcina sivelelwa inkinga yokuthi le nto ayilungile asiyeke asabona ukuthi hayi ngoba abafethu bayachaza siyahambisana nabo into abayishoyo siyavumelana nabo siyayiyeka. Okusho ukuthi ke ngezimo ezibonakalile kubona ukuthi hayi ziyaqhubeka ungathi uthi thina asibamisile kahle. Kugcine sekufinyelele ekuthaneni babona ukuthi ishuthi ifunakala bagadle kunokuthi kulobelo ke bekhuluma. Indaba EMPHITHI.1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu ngiseThekwini. Ake sithi shelele itoro nenabesilo sobuye sibuye nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze1KZNTV nazo kwezona ndaba esithizo ezihamba phambili namuhla. Undunankulu Ugxeka Abayekelela Umhlaba Action SA igadla ngomncwango kwesobundunankulu kanti sililo kudilizwa Imijondolo eMgungundlovu. Ikhomishani yokhetho ezimele IEC ithi sekulungela ukusingatha kukhetho lokuchibiyela kuward 23 eBhobho yogwino seningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal. Lolu ukhetho kelilandela emva kokudluleka emhlabeni kwekhansela umfana ufikile emnqosini owaxinwa ukugula isikhashana wabesedlula ke emhlabeni. Uzolile Kasiphiwo ngumphathi kwa-IEC kwisifundazwe sogwini uthi sebekulungela ukubamba kukhetho lokuchibiyela kule wadi kanti linye ke iqembu lezepolitiki elisalibhalisele ke lolu ukhetho. Lo imeneja yenhlangano yengamela ukhetho kwisifunda ugu uthi sebekulungela ukubamba ukhetho lokuchibiyela kuward 23 eBhobhoyi ogwini seningizimu. Uzolile Kasiphiwo uthi lisalinye iqembu lezepolitiki elisabhaliselwe lolu ukhetho lokuchibiyela okuyinhlangano kaKhongolose. As an organization, we are ready because of the processes, like I outlined previously, that your targeted community registration, siyenzile, registration, siyenzile ukuvula zonke izikhungo. Now we're starting the processes of candidate nomination. Liselodwa iqembu selizile lazo submitter or lazo inquirisha to us about the processes of registration. Lelo qembu African National Congress by Friday besebefikile ofisini bezoqonda, and then obviously the only thing that is outstanding from their side now is to comply fully in terms of paying a deposit. Uveza ukuthi izinhlanu izikhungo zokuvota ezizobamba lolu khetho lokuchibiyela kule ward. Ngokwe voting stations affected kule by-election kwa-ward 23 zi-5 voting stations zethu ezikhona. Eyokuqala isidumile, eyesibini isiphakamile, then eyesithathu SAE, then enye Evangelical Lutheran Church, then eyesihlanu African Faith Mission. So ngicabanga ukuthi siphelele kanjalo. I-total number ye-registered voters currently as it stands ku-5,726. Uthi njengoba kukhona ababhalisela ukuvota emva komhla ka-10 November ngeke bakwazi ukuba yingxenye yokhetho lokuchibiyela kodwa bebebhalisa ngoba bezongena ohlwini labavoti. Proclamation date for a by-election beumhla ka-10 November, which then meant that the voters roll for le award ivaliwe, so which means bonke abantu abaregistered after umhla ka-10 bangaregister bona kodwa they will not participate ngomhla ka-13 kaDisemba 2023. Lolu khetho lokuchibiyela luzobanjwa mhla zi-13 kuDisemba. Ezindabeni ze1KZNTV kubikwa uZamando Sicele ngisesayidi. Aphunyukile ogibeni amakhansela e-IFP ngaphansi komasipala umvoti abeqhiqa inkantolo ngeinsolo zongalandeli imithetho yomasipala. Kuzokhumbula ukuthi ngaphambili namakhansela aphuma shingile emhlanganweni aphinda ishiya keminye imihlangano angaphumelela okwenza ukuba ke lolu daba lungenelelwe nangumnyango wezokubusa ngobomsana neindaba zomdaba esifundazweni. La makhansela aqhamisa ukuba lokhu kwakuvele kuyitulo nje lokubakhipha emandleni.
Usihlalo weCaucus emvoti uVincent Zondi uveza ukuba batholakala bengenacala enkantolo ephakeme yaseMgungundlovu ngoLwesihlanu. Sesibuye kudina lo daba lolu. Sesile enkantolo yekhathi yafika imise enkantolo indaba namhlanje bese siyolalela isinqumo sokugcina inkazi yasithola simsula akukho la sona khona. Yikho ngithi uNkulunkulu uyabathanda abantu bakhe bonke. So thina njenge-IFP kuyinjabulo enkulu kakhulu ngoba thina silethanga salethwa abantu la. Abantu abasiletha la bebephatheka kabuhlungu ukuthi senzeni ngoba kunegama elifafaza ukuthi hayi asihambanga mhlangano. Ungakhohlwa ukuthi iqembu le-IFP liqembu elithi abantu abasebenza ngokuqiniso, abantu abazwani inkatha ezwani okuqile. Ngala magama ngichaza ukuthi kuvele namhlanje ukuthi akukho esasikunile okubi. Kulo mkhandlo sikhona sisazoba khona till 2026 la sokhishwa abantu la sobuthele khona abantu. Uqhube ngokuthi baphuma bashiya imihlangano ngoba benganelisekile njengeqembu. Thina sineyinamba engaphezulu kwalamakhansela kwalamaqembu akhona. Kodwa ngalemishado khona singaphansi. Therefore uchaza ukuthi umshado ungaphela kusasa mase kuthiwa akubo umayimele amandla ngabela kuthini. So ke asinalivalo lalokho futhi nakhona okungaqali ngathi kuthiwa walk out. Saphuma ngendlela ukuthi sasibuza singanelisekile. Yingakho kodwa senkantolo ke sayizwe enkantolo. Kodwa akukuthi kwakuthiwe mhlawumbe khona sinjantshile mhlawumbe senze kwakunganeliseki kwethu njengenkatha. So amandla ke mayiphethe laba baphethe kodwa ungakhohlwa ukuthi thina abantu basithembe ukuthi sangaphezulu. Mangathiwa kubuyele ngithi wahlala phansi ilwa akathatha isitsha sakhe thina singatholi phawu nomkhulu ngoba yithi esiphethe phela ngomthetho. Kanti elinye lamakhansela liveza ukuba lokhu kwakuyitulo elalihlelele ukuba kuxoshwe amakhansela IFP emvoti. uMEC wakhokta uyena impela oshilo ukuthi baba nephutha umthetho abawulandelanga aba-withdraw. Ngalawo mazwi ngizokhumbula ukuthi ngangivele ngishilo ukuthi sasicushwe nje kwakwakhe ugunzi lokuthi ixoshwe IFP. Thina sasikokuqala ngomhla ka-21 sasingabizwanga umvoti noma umeya noma ubani. Sasibizwe ukhokta. Bengafanele kubalwe lo mhlangano. Ngomhla ka-27 sabhala incwadi okufakazela ukuthi bekuyinhloso ukuthi kufuna sixoshwe. Ngabatshela ukuthi ngeke bekwazi ukusixosha. Namhlanje ke kufakazekile kodwa sizosebenza ke sitshela umphakathi wakithi emvoti emzinyathi ukuthi sicela behlisa umoya inkantolo isikhiphe phambili akukho ukuthi kube khona ifavor. Kana manjalo umasipala umvoti awukwazanga ukuphendula ngaphambi kokuba kuqoshwe lokhu emoyeni. Thobeka Dladla ezindabeni ze1KZNTV ngisemvoti. Ukhala ngosizo obhekene nalo longabi nalo kuuphahlo lusesimeni uthuleleni oneminyaka engama53 waseDukuduku eMtubatuba enyakatho nelendlovukazi uMthaniya. Usibala ukhulu uthi washawa isifo sohlangothi eminyakeni eyishumi edlule nokwenza ke engakwazi ukuzizamela ukwakha ngokwakhe ngakho unxusa noma ngubani ongaba ke namandla ukuba ngenelele ngokumakhela kindlu. Qhuba ngokuthi njengoba ke ihlobo lingene nje uyaphoqeleka ukuba eme ngezinyawo ukuze kuse uma ngabe kunemvula ngoba kukho lapha indlu yakhe inganethi khona. Njengoba ihlobo selingenela gamanxa selichayekelwa hlala ubala usizo libhekene nalabo abangenalo uphahlo lisesimene esigculisayo njengoba izimvula zizenzela. Uthuleleni Zwane wakwaNdonyane eDukuduku ube ngufakazi walokhu lapho ke echazele khona ithimba lezindaba ze1KZNTV usiza abhekene nalo. Ngishadile la baba akasekho ke emhlabeni ngagula ngashaywa istroke ngo2013. Manje na kwasekuyama nokwakhiwa baba sifika ngo2012 la baba wahamba ngo2017 washiya nje kunjalo nje ngikwazi abafana ingane zafunda isikole impesheni ngiyithola kodwa ke iphelele ekudleni angikhona ukwakha ngayo nje indlu yami engihlala kuyo amatshe ivale ngamatshe hey ngoba kunemvula nje impela angazi ukuthi ngenze njani ngoba ngisebenzi nengane sesesikoleni. Uzwane uthi ke benxusa iziphathimandla ukuthi ke zimelekelele ukubhekana nalolu sizi njengoba indlu ahlala kuyo kungekho lapho inganethi khona. Bengacela kakhulu ukuthi umasipala bangisize ngoba beke bafika lapha ngokwafika nemeya namaphoyisa lapha ngo2021 bafika meya namaphoyisa ngoba ngathi bazongakhela ngathemba
kuze kuba manje baphinde kwafika abanye futhi bafike lapha ngoJune bafike bangibhalisa bangisa nasi emaphoyiseni ngokwenza i-affidavit kwavele wathi kwagcina lapha kube ngoJune ke lapho kwavele wathula kulonyaka kwavele kwase kuyathula nje ke awusaphendula imvula bazingaka nje hey ngisenkingeni. Ezindabeni ze1KZN TV kube komqondisi Miyeni ngisedukuduku eMdubaduba. Ake siphinde sithi shelele etolweni nebesilo sobuye sibuye nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele ukuthi nisahleli nathi kwindaba ze1KZN TV. Nazo kwezona ndaba kwezona ehamba phambili namuhla. Undunankulu Ugxeka Abayekelela Umhlaba, Action SA igadla ngomncwango kwesobundunankulu, kanti isililo kudilizwa Imijondolo eMgungundlovu. Ake sibheke engosini yazomnotho. Iranda kuleli bezo 18.73 cents kuyidola lasemelika bengo 22.92 cents kupondo waseBrithani libe ngo 20.2 cents maqhathaniswa ne-euro yase-Europe. Intengo yegolide yonime $1,939 1 cent ounce, uthi intengo yayo ngahluziwe ube ngo $81.43 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi weqembu lesizwe Bafana Hugo Bruce uthi uphoxekile ngomdlalo waleli qembu wasesiswini uNjabulo Blom obeke izaba 8 ngesikhathi ebizeleke ekhempini yeqembu lesizwe akaze aphumelela. UBruce ubekhuluma ngesikhathi memezela isquad sabadlali abangama-23 abazodlala kwemidlalo emibili elandelanayo yokuhlungela umqhudelwano wendebe yomhlaba ka-2025. iBafana izogadulisana neBenin ngomgqibelo ozayo ngehora lesithathu ntambama enkundleni eMoses Mabhide eThekwini. Emidlalweni olandelayo ngomhla zingama-21 kuye phezulu iBafana ke izodlala ke nezwe eRwanda eHuye Stadium. iBafana ikheliswe ku-Group C neZimbabwe, Rwanda, Nigeria, Benin kanye ke neLesotho. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalendeleka. Nina benyathe emnyaba kandaba ejame ngomkhonto phezu komzimvubu amamponda isabo kuyehlela kwamzimba umntwana nethimba lonke le indaba sithi khumo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.